Isigcawu sama-38 sencwadi esiyibhalelwe uLunguzane Mavundla esihloko sithi unyaka wesethembiso. Kuphakathi kwamabili ebusuku, eceleni nje kwancane kwala bekuwumuzi kaMazwakhe usewushe waba umlotha phansi kwesihlahla esikhulu somgani. Kuma uMazwakhe noZolile. uMazwakhe uthe ngehle eLolini ebelimsize esentingaze eshowe ngenxa yokuphela kwey'moto, washayela uZolile ucingo emcela ukuba bahlangane ngaphandle kwaNtuli ngenxa yokuthi kuyibangano ukusuka esitobhini uya la bejwayele ukuhlanganela khona phansi komngamazi. Nebala kube ukuhlangana nje, babambana, bangana, bekhala inyembezi zenjabulo, bengakholwa ukuthi bakwazile ukwedlula kulesi simo esingaka akade bebhekene naso. uMazwakhe uxolisile kuZolile ngabo bonke ubunzima asemfake kubo kusukela kulo nyaka uqalile. Sicacile kimi isithombe sobuhlungu wadlula kubo semihla yonke la owawungidinga khona, kodwa kungenakutholakala. Yize ngangethembisa ukufa la ngifa khona. Angisabhathi kubuhlungu wabuzwa mhla uthwalwa ngenkani izinsizwa zasemgazini ngaphandle kwemvume yakho. uZolile uthethe uyaphendula, uMazwakhe wambeka umunwe emlonyeni emcela ukuba mdedela aqhubeke. Zolile, namanje ngisamile phezu kwesithembiso sami sokuthi akekho ngiyomabela inhliziyo yami nala izimo zibiza ubuthakathaka bami njengomuntu wesilisa. Kodwa ngiyethembisa ukuma phezu kwamagama ami, ngikholeke kuwe kuze kube ukuthi izifiso zami namaphuphetha ayafezeka. Wayesecwebe inyembezi uZolile ngesikhathi uMazwakhe exolisa ngokumphendula ingane engezwa nengenasimilo kubazali bakhe, isiyabhuyabhu nje sowesifazane esiqhatha abafana. Wethembisa futhi ukuthi uzosebenza kanzima ukulungisa isithombe esingesihle asesakhile ngoZolile kubo kaMazwakhe. Mazwakhe, ngiyabonga. Ngibonga ukuze ukhuluma lamazwi kumina. Yize ngazi ukuthi ngiwalindele kuwe njengoba ngazi ukuthi uthando lwethu lumi futhi lusekelwe phezu kweqiniso. Kodwa kuyathokozisa nje ukuze isiqiniseko esivela kowakho umlomo. Nami ngisamele impela. Ngithembisa ukuthi ngiyohlala ngiyowakho noma ngabe izimo zikhomba la abazali bami zingikhomba la abazali bami befisa khona. Zolile, seyimningi imiphefumulo esiyiphumile egameni lothando lwethu. Uma kumele sikufele lobo buhlobo, kulungile, akube njalo. Ngiyezwa kuthiwa abakini bakukhomba emgazini, kwazisa abakwaBiyela sebakhombisa ukuba nenkomo. Eqinisweni nje Mazwakhe, ngale mpelasonto abasekhaya bazobe beyobona iy'nkomo kwaBiyela emveni kokuba ubaba esevumelene noBiyela ukuthi bazoganiselana ngabo. Manje sizoyenze njani le nto Zolile? Usho ukuthi akusilonisa elihle ukuba uvele uzoqoma ngokusemthethweni-ke ekhaya ngoba yonke le nto yenzeka nje ngoba kuthiwa ingoba vele wena uqome ndawo.